Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo Ndlalifa izulu uthi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ngendlela emangalisayo ukuba siphinde sihlangane ngosuku lwempela sonto. Ngibonge kakhulu abalalelayo ukuthi bangiphe ithuba lokwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngalezi insuku. Mntwana kaNkulunkulu siyamdumisa kakhulu. Ngiyambonga nje uNkulunkulu ongigcinile kuze kube manje kanye nomndeni, usigcinile sonke sisaphatheke kahle emseni wakhe. Ngethemba nawe nomndeni wakho usagcinekile, usaphatheke kahle. Udumo lonke-ke silinika yena, lungolwakhe, lumfanele. Asiyeke ezweni lenkosi, sikhuluma-ke ngabaseFiliphi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Sikhuluma ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Sibuka leli gama ezweni lenkosi namandla analo. Siyabuzwa futhi ubufakazi bebeka abazalwane ngendlela emangalisayo. Isimangalisi. Ngempela liyifa elikhulu kunelezi ngelosi. Njengoba izenzo chapter 4 verse 12 esho ethi ayikho insindiso ngomunye, alikho futhi elinye igama elinikezwe ebantwini phansi kwezulu esingasindiswa ngalo. Yilo leli. Ayilo leli bangcwele. Ngiyacela-ke siguqe, sikhuleke, siye ezweni lenkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, igama lakho malingcweliswe. Siyakubonga nangalesi sikhathi ukuba sikwazi ukuhlangana ke sibuke izwi lakho ngomoya wakho oyingcwele. Singalibuki ngokwazi komuntu nokuhlakanipha komuntu, kodwa silibuke ngomoya wakho ongcwele. Moya ongcwele njengoba izwi lisho kuJohn 14 verse 26. Uzosiholela kulo lonke iqiniso futhi usifundise, uphinde usikhumbuze. Ngiyacela uwenze umsebenzi. Sidedela wena moya ongcwele, moya kaNkulunkulu, moya weqiniso. Siyabonga, iba kanye nathi kule nkonzo ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Unganaki kumsindo khona. Angithi ngesikhathi ingakabikho ivideo ka-YouTube bengike ngiphoze mase ngiguqa umsindo ungawuzwa. Angikwazi-ke manje ukuphoza ngoba kufanele umkhuleko ungene ku-YouTube. So kusho ukuthi isimo ngicela ningibekezelele. Isihlalo sami lesi sibanga umsindo esikhalayo mawuzwa umsindo lapho ekhaya. Asifundeke izwi lenkosi abaseFiliphi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu amagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini, awabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba. Verse 11. Nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu ngale nkazimulo eya kuyena ngenxa yaleli gama lakhe. Siyambonga nje, siyamdumisa. Inkazimulo ingeyakhe mfanele. Uyisebenzele ngesikhathi edela intokozo ezulwini ehla ezoba umuntu, ezothatha umzimba wenyama enguNkulunkulu ngoba efuna ukuzwelana nathi. Sigcine-ke sikhuluma ngamaHebheru laphaya ku-chapter 1. Sibheke kakhulu uverse 4, kodwa ngizocela siqale ukufunda kuverse 1. Isihloko sakhona sithi uKristu mkhulu kunezingelosi. Verse 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi, ngoba uNkulunkulu wethu ukhuluma ngendlela eziningi. Abanye bagcina bengasamuzwa.
athi uverse 2, ekugcineni kwale mihla ukhuluma ekuthina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe limi ngayo, izwe lidalwe ngayo. Athi-ke uverse 3, yona ethi ngokumenyezela kwenkazumulo yakhe ifuzene uqobo, iphasa konke ngezwi lamandla ayo. Isiyenzile ukuhlanzwa kwezono, yahlala ngokwesokunene somkhulu kweliphezulu. Uverse 4, seyaba nkulu kunezingelosi, njengalokhu igama eliyifa layo likhulu kunelazo. Kuvuka indaba la. Indoda eyajeziswa ijeziselwa ukuthi iziphakamisile yazibona inguNkulunkulu, nabantu futhi basuke bathi izwi likaNkulunkulu akusile lo muntu. uNkulunkulu akafuni udumo luye komunye umuntu. uNkulunkulu uyalufuna udumo. Ngeke ngimangale nje abanye behamba inyanga bafune nomkhuleko bahlanganise yonke into. Abanye bafuna umkhuleko kodwa basindisiwe. Lizobashaya leli gama. Abanye bafuna umkhuleko bagibhidile. Abanye bafuna umkhuleko bayaphuza. Abanye bafuna umkhuleko babhema insangu. Abanye bafuna umkhuleko bayagqekeza, bayantshontsha. Ayihlangani lento bazalwane, ayihlangani futhi. Ungayidaleli nje inkinga. Khetha kokodwa. Hlukana nesono usivuma ungcweliswe bese ufuna izinto zikaNkulunkulu. Ungazifuni izinto zikaNkulunkulu bese ubhukuda esonweni, ngoba uyozisola ukuthi wazalelana emhlabeni. Hayi uyozisola, ngiyakutshela mina. Uyofisa ethi ngabe kuthiwa uzalwanga, uNkulunkulu edemonstrate ngawe ukuthi banje-ke abavula ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze. Ngakho-ke ithatha isinqumo nje. Uthi uJesu kuyosizana ukuthi umuntu azuze izwe lonke kodwa alahlekele ukuphila kwakhe. Ngeke ukusiza ukuzuza izwe lonke. Uyakufuna okwezwe, uyakufuna okwasezulwini, ufuna yonke into nje wena. Cha, hlukanisa. Khetha. Ufuna okwasezulwini, uhlupheke emhlabeni ukuze ujabule kwelizayo, noma ufuna okwasemhlabeni ujabule kuleli ufike uhlupheke kwelizayo. Yini kahle kahle oyifunayo? Uthathe isinqumo. Awukwazi ukukuthola konke. Hayi lutho, ngeke ukuthole konke. Ayeke nje ukuthole, akuhlangani konke. uNkulunkulu ufuna sibe ngcwele. Sizokuthola konke esikudingayo ngokuba ngcwele, ngoba yena ungcwele. Uma ufunda izenzo chapter 12, kunenkosi la, uHerod Agrippa 1. Babehlukaniswa kanjalo labo Herod, ngabaningi labo Herod, ugcina usudideka. Siqale kuverse 20. Kepha wayebathukuthelela abaseThire nabaseSidoni, kodwa beza kuye nganhliziyonye, sebemvumisile uBlastu induna yendlu yenkosi, bacela ukuthula ngokuba izwe lakubo lalifunzwa ngelenkosi. Khulunywa ngabantwana bakaNkulunkulu la. Babephila befunzwa inkosi uHerod. Njengoba kwenzeka namhlanje khona abantu abafunzwayo uhulumeni ngalama 350. Uyabafunza nje uhulumeni. Mawucabanga ikhonto abangayisho emelene nohulumeni, angithi uyabafunza. Nalaba fowethu-ke la kukhulunywa kuverse 20 babefunzwa. Izwe labo lalifunzwa ngelenkosi. Verse 21, ngosuku olumisiweyo uHerod wembatha ingubo yobukhosi, wahlala esihlalweni wakhuluma kubantu. Angithi phela labantu laba bayincengela, bafuna ukufunzwa, bafuna ukondliwa. Mayikhuluma kuHerod, verse 22, abantu bamemeza bathi izwi likaNkulunkulu akusilo elomuntu. Nkosi yami, izwi likaNkulunkulu akusilo lomuntu. Verse 23, kepha ingelosi yenkosi yamshaya khona lapho ngokuba enganikanga uNkulunkulu udumo, wadliwa izimpethu, wafa. Ukuthatha iglory kaNkulunkulu, ukuthatha udumo likaNkulunkulu. Ingakho nje ngingahlonizi nginitshela bazalwane ngithi ngiyimbongolo egitshelwe. Hayi ngiyimbongolo egitshelwe ngoba ngilifuna udumo luze kumina. Angifuni ithuba ubunsi bande wenze 1, 2 no 3 ngoba ngenzanga lutho.
inkosi uJesu ekwenzile. Ithi uma nicela utho egameni lami ngolwenza, John 14:14. Athi kuJohn 15:17 or 16, athi uma nicela utho kuBaba egameni lami uyolwenza. So mina angenzi lutho, ngiyimbongolo, just an ordinary donkey egitshelwe. So uma ngikhuluma kanjalo futhi ngikuphila kukimi, uyohlala esebenza ngami uNkulunkulu, udumo luye kuyena. Yikho ngafuni ngidumise. uNkulunkulu wenza izinto, ngiyakhuleka angihloniphe ngelutho, aphendule umkhuleko wami. uHerodi yena bathi mabethi izwi likaNkulunkulu akusilonela umuntu, wajabula waqhosha, ingelosi yasiyamshaya ukuveza ukuthi akayena uNkulunkulu. Kuthiwa wadliwa izimpethu ephila, zamudla waze wafa. Ake uyicabangeke leyo nto. Uma kuyizimpethu zikaNkulunkulu zizokudla zikuzwisa ubuhlungu, ku-obvious ukuthi akafanga ngalelo langa. Zamudla nje. Wafaka loya muthi, wafaka lokhuya. Ulimi lwanamhlanje mhlawumbe wafaka idithol. Wafaka lokhuya, wadla amaphilisi, wajova. Azange afe impethu. Engani uziphakamisile. Zamudla waze wafa. Uthi verse 24, kodwa izwi likaNkulunkulu lakhula landa. Nansi indaba. Yabona uma kwenzeka isimangaliso ezwini lenkosi, liyanda izwi. Uma kwenzeka isimangaliso eBhayibhelini liyanda izwi. Okunjani lokhu? Kwenziwe imanga kodwa ibandla lingakhuli. Kwenziwe imanga abantu bathela imali, izwi lingandi. Okubhekisisa ukuthi akathwele yini lo muntu, akahambile yini inyanga. OkaNkulunkulu uma kwenzeka isimanga, izwi likaNkulunkulu liyanda, abantu bayasindiswa, abantu bayaphenduka. Hlolisisa indawo ekuyona, ibhekisise ngempela ukuthi usendaweni enjani. Verse 25, kuthiwa kepha uBarnaba noSawuli babuye eJerusalema sebeqeda ukukhonza kwabo, behamba benoJohane othiwa nguMarko. Kodwa nje okukhulu ukuphakama kukaHerodi, abantu baze bathi izwi likaNkulunkulu akusile lo muntu. Ngakho niqaphele bangcwele, ngaso sonke isikhathi manijatshuliswa ilokhu uNkulunkulu akukhulumayo ngami, ninike uNkulunkulu udumo, hayi ubabunzi bandi. Ningangixabanisi noNkulunkulu, ningangiqhathi noNkulunkulu. Nokho ngiyambonga uNkulunkulu ngoba wambula imfihlakalo yembongolo egitshelwe. Ikhumbula imbongolo uJesu ayibiza. Wathi abahamba abafundi bayilande, uma abaniniyo benibuza nithi inkosi iyalidinga leli thole. Bayilanda babuya naye. Base beyimbathisa ingubo la uJesu ezogibela khona. It's the only donkey in history yakuyambathiswa ingubo. Bandlala ingubo la izohamba khona, bandlala namasundu. Yona yodwa imbongolo yayinyathela amasundu, enyathela ingubo zomuntu. Ngaleso sikhathi ke mawundlalelwa amasundu ngolimi lwanamhlanje u-red carpet loyo. Yandlalela u-red carpet imbongolo. Hayi ngoba kundlalelwa imbongolo, kodwa kwakuhlonishwa oyigibele. Yambathiswa ingubo imbongolo, hayi ngoba ideserva, kwakuhlonishwa ozohlala phezu kwalezo ngubo. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngizanyazanyiswa. Nisho konke nini kusho nibonga. Ngivele ngithi inkosi abasho kimi, basho kuwe ukuthi abakuboni ukuthi wena ugibele, ababoni ukuthi wena wenza izinto. Ngiyanivula nje amehlo, yazini ukuthi uNkulunkulu. Dumo sihlale silinika uNkulunkulu njalo, hayi mina. Ningangikhonzi mina, angisiyena uNkulunkulu. Ningangikhonzi, ningangikhothameli, ngiwumuntu nje. Kakhulu ngiyisoni esidlula zonke izoni ezikhona emhlabeni. Ngahawukelwa, ngathola umusa, ngawubamba ngazo zombili. Nawe ubambe lo musa ngazo zombili. uNkulunkulu uyakuthanda ngendodana yakhe ayithumele yafa esiphambanweni, uJesu Kristu inkosi yethu. Uyakuthanda uNkulunkulu, ubuyisana naye ngegazi lendodana yakhe. Ngakho-ke leli gama, hayi ngeke lingaphezulu wonke amagama. uNkulunkulu kuyalifuna udumo. Kuvuka izwi kumahubo 115 uverse 1. Uthi ungasiphi thina Jehova, ungasiphi thina.
kepha uliphi igama lakho inkazimulo ngenxa yomusa wakho nangenxa yeqiniso lakho. Uxolo. Ngiphinde lithi udumo malube kuJehova yedwa. Amahubo 115 indumiso 115 verse 1. Ungasiphi thina Jehova, ungasiphi thina, kepha uliphi igama lakho inkazimulo ngenxa yomusa wakho nangenxa yeqiniso lakho. So ningadideki bazalwane ninikeze mina. I'm just an ordinary person. Udumo lonke luya kuNkulunkulu. Lishilo futhi izwi. Ngiyathanda ukwacaphuna Isaiah 42 verse 8. Uthi nginguJehova yili igama lami. Angiyikunika omunye inkazimulo yami. Nezithombe ezibaziweyo udumo lwami. Verse 9, ngoba izinto zaqala zifikile. Sengimemezela izinto ezintsha. Zingakaqhamuki, ngiyanizwisa zona. Yizo lezi sizizwayo. Yizo lezi imanga ezenzeke ekhaya lethu. Sizwiswa izinto ezintsha. Ngakho-ke uJehova igama lakhe lelo. Akayikunika omunye umuntu inkazimulo yakhe. Nezithombe ezibaziwe ngeke ayenze inkazimulo yakhe. So singadideki-ke bazalwane. Singayiniki umuntu inkazimulo kaJehova yakhe yayideserve imfanele. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Isaiah 42 verse 8 namahubo 115 verse 1. Ngiyacela sikhuleke simbonge uNkulunkulu wethu uJesu Kristu inkosi. Baba wethu omngcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga izwi lakho liyaphila, linamandla, libukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili, lihlaba lahlukanise umoya nomphefumulo, umkantsha namalunga. Izwi lakho lahlulela imicabango nezizindla kukho kusithekileyo kungekho bala. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi yethu, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, simnikeza udumo. Ngiyavalelisa. Babunse bantu ovalelisayo ngithi uJesu Kristu inkosi.